To realize that I'm really happy. You be surprised, I'm to realize with me cause and get lost in them crosses on my clothes. But some hoes, nothing proof. Mangakile, kodwa Sogcina sifikile mbusweni, sifikile mbusweni, Sogcina sifikile mbusweni, asifikile mbusweni, sifikile mbusweni. Ningangikhuzi never lose, give me include but ninganguse, but uyayitshela uzenza juice, abantu impela come on dude, hey, nothing for free, fakile imali ngikwenzele, bala ngumlilo ngikhwezele, bathi ngomlingo siphangele, usine music sibangele, kanti sishubile, we rolling the music, bakhuluma udoti, ngishanga ublutik. Featuring Musicaholics with an Australian 10 centimeters. It's a bang. Embusweni. It's a new. It's a banger, you feel me? No, nice one. But production, who was on it? Beats show Dusty Beats. Who does? Yeah, Dusty Beats was similar. And then the producer Takets and I was similar. Showcase. I like what we can see that there's also abantu generally producer versus mhlawumbe umuntu owenza beats if kungabi yena umuntu oyedwa ukhona by beat maker but then to produce the actual track baleka kanani process. I think la mesibuka profile yakho yokushaya stage 1 and 2 understand ukuthi kumele kwenzakaleni stage ama benefits aloko like imap like yabo ungena stage first kumele uqale uunderstand ukuthi abantu abakanjani labo zekubona bo sure like ubuye crowd yakho ukuthi target market not target market like kodwa ukubuka abantu ozekubonisa abantu abakanjani kuyenzeka kube khona imicimbi ukuthi la kugcwele abantu abadala uthola sigcwele ama rapper uthola sigcwele intsha so kumele uunderstand ubuke lawo bantu yabo uma une set so ube nama set ahlukene so because ngenzeka usurprise kwesinye isikhathi ungasurprise uyovela sowazi ukuthi okay labantu engiyakubona abantu abakanje so usethe le set abezohambisana nabo yabo manje ukuthi like abantu abadala shothi sizokhetha lezi ingoma boyine meaning kakhulu yabo ukuze be understand ukuthi oh hayi yabona-ke lo muntu ucula lento le mpela esiyifinayo yabo ezothoba inhliziyo ukhuluma kahle lo muntu yabo sekanjalo bese awuthi ngangayizwa leyo part futhi umjida futhi yabo ingene stage yabo enze njengobusha waseletha lezi ingoma lezi yabo kwaba khonje uzokhuluma kahle lo mfana basuke besilalele nithi nina niya yabo khona lezi umuntu eyikhulumelayo yathi silathi awona bese sokuthi yakubantu abadala sokukhwifela lapha Sogcina la because into abayisho vele tsayira Sogcina kathi no irepetition Sogcina irebe ukudeliver message yangawo kumculi kukwena ukuthi wena uyenza kanjani yabo showcase and ukubaleka kanani suyithintile le stage ukwazi uye studio ukuthi uyokwenzani and mhlawumbe process yakho ithini ubhala or ingoma ihlanganiswa you thinking of the end product noma nje usuke express la no yabo mina mangiye studio sure kuyenzeka ukuthi ngiye studio senginayo beats kuyenzeka ukuthi ngiye studio sengingenayo beats although ngiye studio mhlawumbe kwesinye isikhathi ngingenayo beats but yabo mina mangibhala manje sengicabanga into ezo3 ngicabanga umuntu ozolalela ngicabanga ama-lines azoma kanjani ukuze mase kushutha ivideo ungaphambani uthola uzoqala ngento ekugcinwa ngayo ivideo iphambeneke lapho yabo kumele uyilandelise yabo ibe story esilandekelayo ingoma yakho or ama-lines wakho yabo ilandeleke ukuthi okay kusuka la kuya la lo story saphela kanje into elandelekayo yabo yeah so mangibhala ngicabanga zonke lezo zinto yabo nice one ubani osamnombolile eksazomela usifane naye ekumele usifanele naye okay abo mina mfethu umuntu engifisa ngempela like ukusebenza naye yabo because yabo njengoba kutshela ukuthi labantu bese ngibadampile kancane because umculo wabo usuqala ukuthi yabo sengiyabona ukuthi umculo manje ngempela ongenisayo ile umculo lo kanje yabo phela manje mfethu sesiyarapha kodwa halo
urefa lokuqinile wasekuqaleni esiyathambisa yabo mfethu yabo mina manje angiyithathi as a rapper ngi-artist mina mfethu yabo ngenza umusic nisho nje mase ningasakwazi ukubhala hayi no madoda bhalani madoda ngizangakwifela ukuthi hayi uyareva le ntwana but sengisho lo like into edayisayo yabo ehamba kakhulu yeah so yaqala ukuthambisa kancane so ubani-ke ofuna ukusibana naye othambisayo hayi ukuthi manje sijava umuntu engafisa uyabo ukusebenza naye ya okay manje sijava iyaqinisa leyo nsizwa ungafike uyihlambalaza lapha leyo ndoda umutholane nayo ufike nothukhoya wonke ukuthi usabhala phansi yabo phela vele I don't think itezokwenzeka manje but yeah how do you know ngobani phela like okay malifika ithuba nami ngenza sure ukuthi yabo ngiprepare yabo ukuthi ngibe ready ngampela because ngiyazi ngiyobhekana nento kanjani but yabo hey ngeke wazi yabo abantu bakuthola kanjani social media DJ Mav, yeah before he leaves, can we call the fashion police on him though? He's got twice as much time as you have, Portia. In a day. So we didn't even realize this until somebody picked it up. Picked it up. It's like this guy is wearing two watches. Asante Sogcina. You watching on left, you watching on right. Is it different time zones? I don't know. It's got Even worse. No, mina one day kube Rolex ngala kube Hublot ngala. Mina ngiyakubonela lo future. Ngiyabona ivision mina ntwana khuleka mina ukuphosha. Bayiveni nokwazi. So hlukile. Bayiveni nokwazi. Yeah. Oh my God. How do people connect with you on social media, my bro? No, like Facebook page Maphama M like Maphama with space message M, then go Instagram Maphama M, yeah, and then go Twitter Maphama M KZN Showcase. Abo TikTok Maphama M ohlangene nakhona bo. Showcase. Mengisha ngokucollaborate nawe noma ukubooka olusipela email. Like mina Maphama M Morgan ohlangene gmail.com yabo. maphama@gmail.com. Yeah. Alright, Showcase. Ohlangene. So it's ungaqale ngiphuma yazi khona abantu abathe yazi ungabuyeli ngisho ukuthina mangasho ukuthi yabo Salute. yeah salute ukuthina kodwa because baningi abafethu kuzobe ngathi manje ngiyabakhetha manje ngikhetha umuntu ngawani so fethu ngizothi nje yabo ngiyabonga wonke umuntu yabo olandela ispan sami ongisupportayo nje kubo bonke abantu ngiyabona wonke umuntu olayo njengamanje ngiyabonga bafethu ngiqhubeke njalo yabona ngisupport Showcase. Ukuze nazi ke no many more. No. Uthathe one finger. What's correcting Maphama? sure brother Showcase. You know life